Oh, kunenkinga-ke la. Kuthiwa ngivotile la, kodwa angivotanga. Osisi nje laba abasebenza la. Ngizovota kodwa nje la bathi ngivote kayi sengivotile. Mina umshini uthi Sanibonani nginibingelele nginamukele le channel eMasweti Mina Production. Uma ngabe uyaqala ukufika le channel ngicela ukuthi ungenze iqiniso lokuthi ucofa subscribe mawuqeda ukubala ivideo ushaye like bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje. Ngenza kwethu nangu owesilisa ke walapha ke eMzansi Afrika ekhala ngokuthi ke usefike ke wagilelwa isimanga ke le isikhungweni ke sokuvota. Uvuke ekseni ke uyaphuthuma ke uthi ke uyahamba ke uyovota njengoba uzoyizwela nje kule video mayiqhubeke seyichazela yena. Uthi uyafika ke lapha ke ufake ID yakhe ke bambheka ke ukuthi uregistile yini ngakwazi ukuvota. Hawu bafike ke bakhombisa ukuthi hawu lo muntu nje useqedile ukuvota 20 minutes ago nje ubekade eqeda ukuvota. Uyayibuza ke ukuthi hawu kanjani ngoba phela ngifika mina njengamanje nisho kanjani na ukuthi ke sengivotile njengoba ke uzoyizwela ke nawe kule video engizoyidlala njengamanje eyichazela ke konke. Uyasho ke ukuthi ke ubekade ke votela iqembu lakagogo kulamalanga okanye kulezi inketho esizedlule njengamanje ke ukuthi ke useshintshela eqenjini lomkhonto wesizwe. Siyamangala ke mangabeke efika lapana eseyithela ke phekwa lezi ndaba zokuthi yena usevotile ebeke engavotile. Angilazi ke nami ukuthi ke iliphi ke iqembu lakagogo kodwa ke yena ukhumisa khona ukuthi ke usola lona lelo qembu lakagogo mangabe ke engahubhuzi wona akabhejane. Ngicela ukuthi uyizwele lolu daba bese ke uphawula ukuthi ke uIEC kumele ukuthi ke enze njani ukuze le nkinga efana nale ingabe sabavelela abanye. Ngicela ukuthi uyibone le video mangabe usuqedile ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe sidibana ku video elandelayo. Ngiyabonga. sanibonani ma MK. Ngiyathemba niyaphila nonke. Bafowethu bengizovota la ku special vote la eHebron eBeria. Ngithema ngifika ke lapha then ke angithi mawufika ulento leni ulethe ID bekucheck ukuthi ukhona yini njengoba besibhalisile ku special vote nokuthi nje ukhona ni kwi system yakhona nangempela ke ngibe khona. But ke into esingiphathe kabi ukuthi mina ku system ithi system yabo sengivotile ngivote khona namhlanje. I think mayichaza 20 minutes osudlulile ngiqeda kuvota kodwa mina ikhathi ngifika ukuthi ngizovota. Nokho ke ngivotile nasi isithupha sami njengoba nisibona ngivotile kodwa ke okungiphatha kabi ukuthi phela mina vele kule minyaka edlule bengivota kwagogo. Angazi noma leli vote lami abathi ngivotile kulona ngingavotanga ngabe liye kagogo yini lelo vote ngoba mina cha njengamanje mina ngivotela umkhonto wesi akufihli futhi lokho ngivotela umkhonto wesizwe njengoba ngingumkhonto vele ngivotile. So angazi ukuthi makanjalo ukuthi nje kule system yabo mayithi mina bese ngivotile okusho lelo vote ngabe liye kwagogo yini. Sengisho ukuthi ke ma MK siqaphele into efana naleyo ba kungenzeka ukuthi nabanye izobenza okusho ukuthi sebeliqalile ke uqophololo lwabo lokufuna ukuthatha amavoti. Kusho ukuthi makade uvote kubona kusengenzeka nabanye bethola bekule nkinga mina engikiyona ngoba mina njengamanje ngiqeda kuvota ngivotela umkhonto wesizwe ngoba lona qembu vele lizophatha. But kwagogo kungenzeka ukuthi lento yenziwe yibo behlangana noIEC ukuthi mathiwa ngivotele ibani ubani lo muntu engimvotela bona ngimazi lo muntu engimvotela. Bafowethu ke inanzo ke inkinga esibhekene nayo